7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Indaba. Ashamadama namanzi ithike ngiqale ngikuhlelise kahle into zakho before ngize nomcimbi enguphethe. Yabona ke le show eqala manje ile engalungela izingane no under 18 because it's sex indaba every Thursday from 7 to 8 here on Gagasi FM as well as on this app. We are on YouTube as well, Alex Mtiane, and ngihlale ngine expert here too when it comes to Mdavazo Dr. Nathi Shabalala, and he's always our guest here to take us navigated through indaba zomdavazo. Doke sekumukela Gagasini. Kunjani Alex? Right, unjani wena? Ngikhona bhuti wami, ngibingelele nomndeni wami Gagasi FM baba. 2 days from now sizobe celebrate freedom South Africa, but ke freedom iza ngendlela ke ezihlukene. So le namhlanje freedom esikhuluma ngayo so besikhuluma ngokuba liberated ngakwezomdavazo is sexual freedom. It speaks to umuntu ethi what sets mina ngibe free kungaba iposition ethile, omunye azothi switch the lights off, then I'm free to enjoy myself ngize ngifike egcineni. And then omunye futhi kuzoba indawo okwenzeka kuyona mhlawumbe uhlala emqashweni kumbe khona izinto ezikulimithayo to enjoy it to its full potential. Mhlawumbe let's book out or angize ngizokuvakashela izinto lezi ezihlukahlukene. So today sizobe siqaqa iplastic emlonyeni sizothi nje khuluma ngenkululeko. So kuyenza ngempela uthola abantu kwizimo zomdavazo doc khona that experience eyodwa menza khululeka. Now Alex, ngiqale nje ngokuthi ngiyabonga ukuthi namhlanje sikhuluma ngento ebaluleke kakhulu i-sexual freedom, and yes, it goes hand in hand with the Freedom Day. But now if you look at indaba Freedom Day, it's literally based on a Freedom Charter, you know. Now the problem is lokho esikhuluma ngakho sexual freedom is not catered for with Freedom Charter. Yes. Whereas if you look at ama constitution amaningi around the world, it actually does cater for sexual freedom. So sexual freedom is quite important. Yeah. It's important because, you know, njengamanje if ubuka GBV is on the rise, you know. Ziningi izinto ezenzakalayo, sexual assault is on the rise. So sexual freedom, it caters for abantu ukuthi ibavikele in every way possible. Naye futhi into engiyangisho Alex ukuthi when it comes to sexuality, masikhuluma ngesexuality, ngiyangithi sexuality, you know, is the key element in understanding and comprehending perspective and perception of self. Leyo nto leyo ikubeka ekuthenini wena ngokwakho mawu understanda ukuthi ubani uyini, what are your choices, and avikeleke kangakanani lawo ma choices, you know, ukuze wena ube uwena ngokuphelele. Then leyo nto ke leyo iyakuvikela. So that is what basically is sexual freedom caters for. But yes Alex, akhona ama instances la abantu abayibuka khona ngokwabo ukuthi exactly what do I prefer mina ngokwami, you know. So there is where now sesibuka that difference is between ama choices abantu. Ukuthi I preference yakho ufika kanjani kuyona, and when how do you understand yourself and how do you apply yourself now when it comes to impilo nje in general, so that ungezukuvaleleka ngaphandle. Yeah, uyangikhumbuza ke doc. We said we would pack that for the open line. To some people ngizwe ukhuluma ngendaba yokuthi kufanele uzazi ukuthi iziphi indawo obamnandi muthintwe kuzona. Yes. And ukwazi nokucommunicate lokho. Abanye abantu bagcina sebekule eyokuthi singaba nomdavazo nonathi, but uma sengingedwa ke mina ngizobe sengisifikisa la engcina ukufika khona. Much as inama dangers akhona, would you encourage ukuthi umuntu abe naleyo ndawo angezukudependa komunye umuntu ukuthi angakwazi ukuyijabulisa as I nelisa to that extent? So that is called independency, sexual independency. La oyibona khona ukuthi wena awumdingi mhlambe omunye umuntu ukuzanelise when it comes to izimo zocansi, you know. I wouldn't say Alex ngiya encourage leyo nto because number one, mina empilweni ngiyibuka ngenye indlela impilo, ngiyibuka ukuthi siyadingana. And ukudingana kwethu sidingana in a lot of different spheres, you know, zempilo. But when it comes to ucansi, yes, kumele wena uzazi ngokwakho, but
majority of iskhathi ukuzazi kwakho it goes hand in hand with how you identify with lento ekuthiwa i-gender identity ngoba manje sekukhona umehluko between i-sex ne-gender. So if kuwukuthi you have into ekuthiwa is-sex, you're only looking at male and female, whereas if you're looking at gender identity, you're now looking at ukuthi umuntu yena ngokwakhe akusabukele ekuthenini uzalwe eyini exactly, what are my choices akhe ke manje empilweni. So lento Alex oyithintayo ibaleka kakhulu ukuthi abantu bay understand, because it goes even deep in psychology ukuthi oh okay fine, mina ngokwami I'm independent in every way possible. So lapho uyavaleleka ekuthenini uvulele ispace sokuthi kube khona ubudlelwane phakathi kwakho mhlambe nomunye umuntu, ize igcine isifika nalapho Alex leyonto, and ama relationships amaningi ayafa because of the concept of independency, because it applies differently, you know, between ama genders it applies differently. Lengxoxo is not suitable for ingane. Do you have that experience mhlambe yakuyenzeka and but umuntu wakho akakuvumeli kwezocansi because sewuhamba ngeroutine, kumbe mhlambe you have ama ideas ukuthi ufuna ukuzama izinto ezintsha ozizwe on this show and nozobanye abalaleli bezisho, but uthola into ke kulimazayo kuba yileyo ukuthi uyasaba ukuthi uzoyizama iflop, rather stick to lokho kwaziyo. Namhlanje nje we are free ngezocansi, sikhuluma nje umdavazo as we celebrate i-Freedom Day in 2 days time. So just talk to us about uba liberated kanjani kwezomdavazo, khona yini mhlambe izinto ezikulimitayo and nezikwenza ukuthi mhlambe ungakwazi ukukhululeka, kokunye mhlambe kungaba izimo ezithinta isimo sakho sezempilo esikuvimbela ukuthi uzofika la ufuna ukufika khona. So you have a chance ukuthi ungakhuluma nathi share noma ubuze umbuzo. Inamba uzosithola kuyo ithi 0861 596 596. Ngiyawathatha ke nama VNs kakhulu kulolu hlelo, so ungayithumela if you prefer. So inamba izoba u063 83 99959. Uyinciphisa nje umsakazo mangabe uthumela ke that VN, ungabhala ke na ku Facebook page Indaba with Alex noma uye ke ku Gagasi FM. Siqala ke ku Anonymous esekwini. Kwindaba sekubingelela Anonymous. Anonymous kwindaba eGagasini sabona? Okay, Anonymous is not ready. Siyadlula. Anonymous kwindaba eGagasini. Yebo, sangonilana. Sikhona mfethu kunjani kwena? Ngiyaphila. Yes sir. Yeah, I know Pito lo eMandawo. Sure Pito. Yebo. Ngithi mina webhulale ngicela ukubuza lapho kudokotela ukuthi ibulala nomuntu wesifazane. Imangabe ekhala usuke ekhaliza ubuhlungu bocansi noma ukhaliza ubumnandi bocansi. Ima ke Pito, ukubuza lokho based on leyo kukhululeka kwakho in enjoying ezocansi, ngiyafisa ukuyithola ukuthi xhumana kanjani nesihloko sona namhlanje. That's why ngifuna ukubuza umbuzo so that nodokotela izoba specific mayikuphendula. No, iphuma eksena ngabe uthola ukuthi mina enjoy kanti mhlawumbe omunye amtshela ukuthi awusukenzenzisa mangabe ukuthi mhlawumbe uyakhala usukenzela wena ukuthi uqhamu. Oh, okay. All right. So once you fake things, then are you free? No, you're not. You're definitely not free. No, irrelevant question yakho Pito ngiyakuzwa. Kakhulu Alex, and irrelevant to both parties. Yabo. Ngoba manje it brings a different context and it brings a different outcomes ukuthi umuntu egcineni uzogcina izizwa kanjani. So lento akhala ngayo ibalekile kwangempela, and bakhona Alex abantu who do fake, bakhona abantu who reach orgasm, you know, honestly bakhona. So lento lena akhala ngayo iya Alex ekuthenini uma umuntu efake, wena mawusutholile ngempela ukuthi lo muntu lo kahle kahle hayi ngoba nakhe esuke ejabula ngoba esuke ekhala, wena ikulimaza kangakanani leyo nto leyo. Ngoba if umuntu wesilisa and umuntu wakho uyakufakela and bese ugcina ufind out ukuthi yakufakela, ishayo ego leyo nto, ishayo self esteem, ugcina ngempela usuyingabaza wena ngokwakho as umuntu wesilisa. So ngiyamuza ukuthi uthini, but yes there are ways of ukubona ngempela ukuthi umuntu uyafika kuvuthondaba. You know, it's not only about ukuthi umuntu uyamemeza. Bakhona abantu abafika kuvuthondaba Alex bengakhiphi ngisho izwi, you know, bengamemeza. Badalwe react ngendlela ehlukile. Ba react ngendlela ehlukile. Basoze bafana. But zikhona izinto okwaziyo nawe as umuntu wesilisa ukuzizwa mawungaphakathi kuyena umuntu wesifazane mayisefika kuvuthondaba, depending of course on ukuthi iluphi lona uvuthondaba. So lana ngizobe ngikhuluma
about into ebizwa kuthiwa i-vaginal orgasm la umuntu wesilisa engaphakathi kuyena umuntu wesifazane lapho umuntu wesifazane masifika kuvuthondaba ku-contractor ama-muscles ey'ndonga zikantomzodwa so kuba ngazathi untomzodwa uyakwanga in a way uma esefika yena kuvuthondaba and kwesinye isikhathi-ke bakhona abantu abathi mabefika kuvuthondaba kube khona ukuproduceka nokureleaseka kwama-fluids so it's either umuntu uzoskwetha okanye uzocreama but ukuthi akacreamanga noma akaskwethanga it doesn't mean ukuthi akafikanga kuvuthondaba sure so nalapho kuba khona-ke leyo nto leyo ukuthi kumele kube khona ukuzwana ngaleyo ndlela ukuthi sikwazi ukukhuluma sivezelana iqiniso sure ukuthi mina baba uyangifikisa ngempela kuvuthondaba and mangifika kuvuthondaba ngizizwa ngale ndlela okanye baba ungifikisi kuvuthondaba bese siyabona ukuthi silungisa kanjani leyo nkinga. Thank you Pito. I hope yakuphendula leyo mpendulo qhamuka from uDoc. Ishow yethu is not suitable for ingane sexindaba on Gagasi. Namhlanje sikhuluma ngendaba yokukhululeka kwezocansi kwezomdavazo kumbe ukungakhululeki kwakho and you share with us ekutheni wena yini esimsenzekile kwi story sakho uthi mase ngifike lapho ke it means freedom to me. Anonymous, welcome to Indaba. Mr. Njani. Sharp kunjani kwena? Khona sure. Nami 19 yakhona lana on bukathana into yomnelana yabo ama private part mina angikhonile kahle into ngiyena enjoy compare mina once come to mina ngiyena ngiyena ngithanda futhi asiyasebenza. Oh yena ukhonzile ukuthi ashone lapha ezansi kuwena akusa microphone but aku-enjoy kodwa wena? No. Oh, okay, and then as a result wena awuyi kuyena ezansi. Here's a question. You know kubeka ngilala angazi manje ukuthi mhlambe ismell esiphuma khona ngithamba ngisenjoy noma kanjani I think mina khona lokho kunomthelela awuzinto ukuthi shali izinja kumele iphuma la effect ngizomphakaza ngibhekele kanje ngekhanda up until irishilo ndawo ngifundiseza kodwa I think iphuma mhlambe mina ngisheshile ngikhathaza kuba induku yaphansi ayisachurch. So if yena if mama yena suke enza wena uyazi ufike kuyenzeka uzufike kuvuthondaba? No, not at all. No. Yes, and I know to patch up with the nation called Mama Andy Tank in that interview. You so perform me could enjoy and I'm also perform got another midnight. I is on a front side. Usukazama kodwa ukuthi ukhulume naye umchazele ukuthi hayi mina angi-enjoy and uchaze futhi ngoba kuzwakala sengathi the way njengoba eqhubeka kusho ukuthi akazi ukuthi wena uyithanda lento. No, ngamchazela ngamchazela yena iresponse yakhe waze ngathi no sangithandi why kanje ngenze ngoba abantu bayenza thina all the stuff angikholela lento ethenziwa kanje yabo. Yeah. Okay, so abantu bathanda nawo laba doc. Njengoba sike sasho earlier akanayo le freedom le yokuthi enjoy because mase kuzoku umdavazo uwenzela uyipartner ukuthi asave relationship noma amjabulise. At some point kuyodinga ukuthi bekhona into eyenzakalayo kubona bobabili so that bezo understandana doc. Angeke kube lula because usekwazama and then the question yokuthi ekushutha ungithandi. How do you save this relationship nalo mdavazo? Okay Alex, asihlukanise kabili le. Now ubhuti before ngimphendule ngicela ukumbuza nje umbuzo oyi1. Bhuti wena ngokwakho uma kuukuthi umuntu wakho uyadlala lapha na ezansi ungitshene nje ukhuleka iqiniso ngaphambilini even mhlambe before uhlangane naye umuntu wakho zikhona izinto mhlambe ezimbi esezike zenzeka after wena ukuthi uthola iblow job specifically mhlambe ube nerash ebangazathi amanzi kube ngazathi kuba buhlungu lapha nezansi okanye kube ngazathi umuntu uyakulimaza mayenza iblow job ngikhuluma nje ngawe njengamanje. Akaze kwenzeka ngithi. All right. So now Alex, hygiene when it comes to cunnilingus ibaluleke kakhulu Alex. Now singayilungisa ke lento because yena ubhuti ushawe into eyi1 uthi maye lapha na ezansi ezwe iphunga elingekho right. Lelo phunga lelo it can be either coming from untomzodwa
or it can be coming from usisi indlela enza ngayo uma eqeda ukwenza number 2 etoilet. Now abantu besifazane ke even now kukhona abasadinga ukufundiswa ukuthi mawusula uma uqeda kwenza number 2 awusuli from back to front, usula from front to back ukuze uvikele ukuthi number 2 engamthinti untomzodo. Now bakhona ke abanye abantu Alex unfortunately abangakwazi lokho, so bona babesula bavele basule bayise from back to front bese lelo phunga ke lelo liyasala ke khona lapha na ezansi, okanye mhlambe ke usisi uzothola ukuthi akhona ama infections akhona kuyena, you know, so kumele simbheke na simscreen nje sibheke ukuthi yini kahle kahle eyenzakalayo ngaye, and bese siyam educator ukuthi how do you become a hygienic person especially when it comes to sexual intercourse if kuzoba icunnilingus. Okay. Ngoba phela ubhuti une experience emvimbayo manje ukuthi ay explorele yena fully ukuthi kahle kahle uthanda ini or not, uvinjwa yena kahle kahle ileli phunga li turn off kuyena, uyakhala ngalo because uma ekalizwa kuvele kwehle yonke into kuwa ngisho induku kuyena bese ungabusaqhubeka umntavazo. So uzothola ukuthi kahle kahle inkinga ikuntokazi ekumele siyibheke siyilungise bese inkinga yabo iyalunga, so into engalungiseka Alex le. Alright, so but before ngikudedele yipi position wena oyithandayo uma bengasethu izinto zenzeka ngendlela yakho okuyiyona ekushaya nje ngaphakathi and then ugcine uthe ya iyona yipi? Ile ethulo uyena ophezulu kumina lo. Hayi. Alright. Hayi seshiphile lapho. Sure, no sikuzwile mfethu then thatha ke le advice onikeza udokotela. I-conversation yethu namhlanje ukukhululeka kwakho kwezomtavazo mhlawumbe ubophekile. So far we've heard from abalaleli abathathu bekhuluma about okunye ufaker kushusa kakhululekile lo muntu and then kuzoba ukwenziwa izinto ezithandwa uyena partner wami but angikwazi ukuziexpressa. So that's what we're discussing namhlanje, and you also get to ask ama questions as ubhuti osanda ngena nawe ezokhuluma ngendaba ukuthi usisi uyathanda ukuthi amsakhe but yena akathandi, and then kunanephunga elimvimbelayo egcineni wasiyasho ukuthi ke ujabula when kuba ke woman on top. Indaba on Gagasi, I am taking ama VNs as well. Ungawathumela kwi number 0638399959 uthumele nje VN uthi busuku uyanciphisa ke iradio lapho kuwena. Indaba on Gagasi, it's not for ingane. Alex nodokotela ninjani? Right? Ngicela ukubuza Alex nodokotela ukuthi yiphi indlela eright ukuthi nginenkinga nje angisho nje nginenkinga angazi bafisa ungaphikana nalenkinga yokuthola umuntu oyivirgin ubreak ivirgin nomuntu ufanele ngimbreak naye uready ukuthi uyasaba but Alex nawe doc sake sazama einsukwini edlule mfethu agcina endapha inukelwa ilokhuzana yabo wanenkinga nje high blood pressure wagcina yabo, so ngifuna ukwazi bafisa ngingenza njani ukuthi angaze ngaphikana lenkinga. Okay. Advice doc uzobeqala nomuntu. This is what we call sexual anxiety, Alex. And sexual anxiety deep ngoba manje iya nangokuthi usuke utshenwani as ukhula ngendaba yocansi. You know, ucansi lufihlekile kubantu abaningi merely because of indlela abakhuliswe ngayo. If uzokhuluma ngocansi ekhaya, you know, uyakhuzwa, uyathethiswa, uyashaywa. Kukhona into eziningi ezilekhayo in terms of family ties nama family bonds and family structure when it comes to inkuliso, you know, yengane ngoba awukwazi ukuyifihlela ingane iqiniso, izogcina ifikile kulona iqiniso. So njengamanje untokazi ushawe sexual anxiety, so yena mhlambe utshenwa nje ukuthi hey ucansi alifuneki, ucansi lubuhlungu, ziningi izinto anama misconceptions ngazo when it comes to ucansi, izifo uzoyithola kalula konke lokho. Kanti lana ubhuti uthole umuntu omsulwa, umuntu oyivirgin, you know, umuntu osanomntombi bakhe. So intombi iyafundiswa kuya nangokuthi ke iyahamba yini, you know, umhlanga and everything, but intombi iyafundiswa ukuthi as ufika ke ekuthombeni kwakho usuyithola lento ekuthiwa your first menstrual period. Now how do you handle yourself as umuntu wesifazane? So na untokazi udinga nje ukuthi athole information, ngihlale nabo mhlambe phansi bobabili discuss nje everything nabo, ngibona ukuthi yini lena untokazi ayisaba kangaka ngokuthi mhlambe usengaza ngakwazi even ukuengage. But now ke ubhuti asazi ukuthi untokazi unangaki,
ngoba kunomncuphe lapho uma less than 16 then angeke ngize ngikwazi even ukuyivumela leyo ndaba yokuthi definitely not so shithi umuntu okhulile mawukuthi umuntu okhulile then singayi engage indaba yabo and ngibasiza ukuphelela Alex sure 0861596596 okwindaba eGagasini sabingelela Amthiyana so sorry no ukigagasa sabona Njani Mthiyane siyaphila unjani Okay show line mancane uzothola indawo right abuya sanibona igagasi igama nguPatrick la eCatholic Isolation siyacela ukubuza ukuthi wonke umuntu wesifazane uyasikwitha noma akubona bonke abantu besifazane abasikwitha umuntu wesifazane usikwitha mokwenze njani ngicela ukubuza lo mbuzo ngibuza indaba ukuthi umuntu wesifazane uyakwazi mamsakha achame noma uqiniswa mhlawumbe induku ngicela ngiphendule lapho ngiyabonga kakhulu alright ayithula ama questions doc I think ifanele swaphendule nje kanjalo leyo kuqala yokuthi osikwethayo kwenzekani when eskwetha and then bese kuba yileyo ke ukuthi ke angafika kuvuthondaba ngepenetration kuphela yini okay so bahlukile abantu besifazane akusiyo wonke umuntu wesifazane ozofika kulento ekuthiwa isquirting kukhona nane creaming bese kuba khona nje ukuthi umuntu wesifazane uyafika kuvuthondaba the ultimate point of umdavazo uvuthondaba so uvuthondaba ke lona sekuluka even kuyi question yakhe leyesibili ukuthi kahle kahle umuntu wesifazane mayafika kuvuthondaba ufikiswa yini so ziningi izinto ongazenza umuntu wesifazane ukuze afike kuvuthondaba because khona clitoral orgasm khona vaginal orgasm khona blended orgasm khona anal orgasm so maningi ama orgasms ahlukile Alex akhona but yes if ungaphakathi kumuntu wesifazane if wazi ukuthi wenzani and mhlambe if wazi ukuthi ufika kanjani kwi G-spot yakhe lo muntu wesifazane yes uzofika kuvuthondaba if umuntu wesifazane umsakha and wazi ukuthi wenzani mawenza cunnilingus then definitely uzofika kuvuthondaba because uvuthondaba it has to do with sexual stimulation sexual arousal nanokuthi ultimately umuntu wesifazane uyafika to that point of ukuthi reach lento ekuthiwa climax which is what we call orgasm of uvuthondaba indaba uNkakasi lapha emsakazweni omkhulu ohamba phambili sibonga kakhulu uhlelo lweni liyasakha liyasifundisa luyikho konke nje sengathi lingahlezi lukhona njalo ngaso sonke isikhathi and ngiyabona nabantu abaningi ngokulalela kwabo lolu hlelo lolubaqwaqwadeka sebeyahlala nasebudlelwaneni abantu abebengahlala ebudlelwaneni siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu anonymous siyabonga kakhulu leyo feedback yabona ukuthi bengenambuzo doc bekujathi nje ukubeka ungidlulisa ukubonga siyabonga kakhulu siyabonga ama compliments sure yaphila kwesikhanya sohlaza yaphila Mthiyane sohlaza sikhanyana Alex Mthiyane sohlaza ngorasi bafo wami yaphila mshabala mntanga lamavuso bafethu inkinga lapha nathi 8 inkinga yami induku yamasafu wangazi kodwa into engicabanga lama report engwaphuzayo mfethu ngosongaphuza amathathu ngosoma ama4 yabo ekusuku nje ekusena savuka mfethu sevuka ekusuku ngo10 mfethu yabo nje ngiwareta ngisazi funa ngenze njani manje na umuntu ifreedom yakhe sihambile ama boost energy drinks yes okay lize livuke ngesikhathi salo mase kuthanda lona late ngo10 okay now Alex lana ke ngibuye ngibambeke ngoba yes akhona ama boost ekuthiwa ama energy drinks bese kuba khona ama boost ekuthiwa ama sexual enhancers so lana angazi ukuthi ukhuluma ngani exactly but lento engizoyisho vele izonakela kokubili lokho now yena umuntu ona 28 usamncane lo muntu less than 30 usamncane kakhulu ukuthi engaqala manje abe nezinkinga zenkonzo yasekamereni so if kuuthi vele uphuza ama energy drinks amaningi ama energy drinks aba noshukela omningi Alex if ezophuza 3 ngosuku usephuze quite a lot of sugar ngalolu suku lolo now ushukela uyi problem because mawungena emzimbeni uyalimaza if kuuthi uhlale ngaso sonke isikhathi uphezulu and ugcina ulimaza imithambo lento ke asekhala ngayo ke manje ukuthi induku yakhe ayisasebenzi ngendlela induku isebenza ngendlela ezu2 isebenza ngemithambo bese isebenza ngemizwa imithambo iyona esithwalela igazi now igazi kumele lingene lapha na indukwini ukuze induku ikwazi uqina now kumele lingene ligcwalise induku
ubuhlungu igazi khona izokwazi igazi ukuthi libambeke usebenze bese masuqedileke bese liyadedeleka igazi bese liyaphuma ke now yena if esekhala ngongaqini kwainduku useqala ukuba affected ekuthenini imithambo yakhe lefaka igazi isiba neproblem ngoba manje ayisavuki induku ngokwanele isiba ntekenteke usenento ekuthiwa erectile dysfunction and it's stemming from wona lama energy drinks if kuthi ama energy drinks if ungama sexual enhancers then it's an issue kakhulu ke leyo ngoba manje isimbeka yena engcupheni if esebenzisa izikhuthazi zokuthi abe neinkinga zo high abe neinkinga zo shukela abe neinkinga even zezifo zenhliziyo so yena ngokwakhe kumele sibuke ukuthi okay at the age of 28 yini ke manje lena Alex esimvimba ukuthi aperforme ngokuphelele bese siyayilungisa ke leyo mbangela leyo ngoba yonke inkinga iba nembangela Alex sure namhlanje kwindaba sikunikeza nje ithuba lokuthi ukhululeke uphefumuleka noma yini ehlale ivimbele ukuthi uenjoye umdavazo wakho ngiyazi ukuthi okunye kwalokho kuba ama topic nje sikhuluma ngawo ngokwedlulele but now in celebrating Freedom Day sithe sikunikeza nje the platform ukuthi yini kwenza ungakhululeke kumdavazo wakho kungaba ke leyo nkinga or mhlambe what you have experienced kumbe awukhululekile kuyena umuntu onaye empilweni yakho kufanele ngabe nenza naye umdavazo. The show is not suitable for ingane. Ngizothatha usizo kaShabango eMlazi sabona sizo. Kunjani Alex? Ngikhona wena? Ngiyaphila mfowethu. Yebo. Angibingelele lapha kumshengo. Kunjani bhuti? Ngiyaphila kunjani bhuti? Hayi ngikhona nsizweni. Ngikhona mfowethu. Ngikhona. Yes. Mina mfowethu nje ngithake nami ngibeke nje kule topic. Sakhona. Yes. Okay mfowethu cha mina wena Alex mina mfowethu nje cha nje ngithanda nje indawo le yabo nje sengaze ngajwayeza ukuthi okay mengabe ukuthi mhlawumbe kunesikhathi esidlulile mhlawumbe lese 2 or 3 months sithi ukusiphinde siphume sisiye nje endaweni like mhlawumbe ukubhuka kanje even though sindawonye cause ngishadile but ngiyithanda nje indawo nje noma kuthiwa sisekhaya kube ukuthi nje endlini engathi singangabi khona umuntu okhona cause umuntu ngakhululeka kahle ayakhululeke kahle kanti kusuke sekumenyezwa yini Wayibo walothu Alex phela khona isikhathi lekutholakala manje ukuthi ngempela kuyagijinywa ngempela nene suke sekukhaluma emaye Intembi wemshengi intembi ngempela okwawena uyindoda ngihlezi ngitshela ngisho abafowethu ngithi bafowethu nawe moyindoda khona noma kuthiwa ungaqina kanjani kodwa khona le thoni ebuyiphume endodeni mase kuthiwa ngempela ziyakhala. Yeah. So you mfethu yabona kukhona into oyishilo uthena 1 ukuze nithole kahle inkululeko kumele kube ingaphandle libhuke and then wasuzothi ke uma kuthiwe ekhaya akakho umuntu then la enikhululeka khona nansi ke necomment yakho leyo oyishoyo egcineni ekutheni mhlawumbe unye kwaleso sizathu sekuthi awukwazi ukunswininisa kahle uma khona abantu abaseduzane abakuzwayo nanga share the story it's a beautiful story doc mama umuze sichaze izathu zakhona wavele walibiza leli gama lokutswininisa Alex ubhuti ngimuzwa kahle ngam understand yazi Alex yabo if you have means Alex ziningi izindlela ongagcina ngayo i relationship yakho you know i-tantalized you know exciting and healthy ziningi and cabanga ke for abanye abantu it's exactly what show ukuthi bengabikho ekhaya kwesinye isikhathi bebe sendaweni la abazo enjoy khona bona bobabili and ngiyabonga ukuthi uyivezile indaba yokuthi yena ushadile so ufuna ukuenjoya umuntu ashade naye khumbula Alex umuntu omnyama uyazazi nje naye umuntu omnyama ngempela uma eseshadiwe you know eneseshadile ukhipha inkomo lo muntu ukhipha inkomo owakhe lo muntu ubelonga kuye naye futhi ubelonga kuyena lo muntu so kuya kube khona isikhathi la isibonisana khona ngempela ukuthi yazini siyakwazi ukuphosana yini noma ikephi ngaphandle kokuphazanyiswa siyakwazi ukumemeza siyakwazi ukukhala siyakwazi ukuenjoyana and lento ayishoyo it's one of our spaces vele originally created exactly for that ukuthi if ungafuna ukuba sekhaya uzoba sendaweni away from home you'll still be protected and still usazo enjoy usuyayithola inkululeko yakho kuba lapho bethe baningi abanye bezwayo siyabonga kakhulu sis thank you sure Sanibona eKakasim bengicela ukubuza doc ukuthi kusekwenziwa yini uma ngisuka ngiheva but imizwa ayivuki ngisuke ngingezwa lutho ukubuza ukuthi kusekwenziwa yini lokho doc ngiyacela bandla ayibi khona nje imizwa ayivuki angibi on uma suke sesenzayo yona i-sex ngicela ukubuza usekwenziwa yini
Right, Dokotela? Okay Alex, lana sibuka iminyaka yakhe usisa akayishongo, siyabheka ukuthi iminyaka yakhe emngakanani. If umuntu wesifazane esa above the age of 35, then bayake baqalwe inkinga ephathelene exactly naloko akushoyo. Okay, from VN looking at the profile picture, she looks like kuma 20s. She looks like kuma 20s. Yes. Then that's a big problem. Now umele sazi nanokuthi ke ama period akhe ahamba kangakanani. Isikhathi sakhe ukuya kwakhe esikhathini. Kuhamba kahle yini noma kukhona la ungahambi kahle khona. Ngoba lezo zinto zizimpawu Alex zokuthi exactly kwenzakalani, you know, in the background of everything. So yena ziningi izinto engayibala, you know, inqwaba yezinto Alex engayibala engadala exactly lesimo, but ehamba phambili just for educate abantu. Number 1 ehamba phambili into ekuthiwa atrophic vaginitis. Atrophic vaginitis into evamise ukwenzela kubantu asebe kuyimenopause, but iyenzeka even kubantu abasabancane because of ukushintsha kwama hormones abo nokuphelela kwabo inzalo besa bancane. Eyesibili Alex ehamba phambili imbalance of ama hormones. If kuthi ama hormones akhe awekho balanced ngoba umuntu wesifazane governed by ama hormones. So if engekho balanced ama hormones akhe, especially estrogen level if iphansi, then wehlelwa imizwa uba even with dry vagina during sex, you know, and uba even with painful sexual intercourse. So that is number 2. Number 3 uhamba phambili izifo ke lezi ezitholakala ngalucansi lezi kuthiwa ama STI. So ama STI now ayasenza isimo sikantomzodwa ukuthi sigcine sesidambile in terms of imizwa yakhona. Ikakhulukazi lento ekuthiwa herpes simplex virus le etholakala nangalo ke futhi ucansi. So nayo futhi iyakwenza ukuthi udanjelwe imizwa. But yena kumele simbuke vele sibone ukuthi yini ke manje lena esidambisa imizwa yakhe, ngoba khona Alex imizwa yokuthinta le yokuthi kuyabanda kuyashisa bese kuba khona imizwa yomoya le yenkanuko nanokuthi uyalangazelela ucansi usalifuna futhi ucansi. So lapho ke kumele ngithephe even into psychology yakhe. So kuyena nje it would be just a screening process khona ngizobona ukuthi ume kukhona bese ke siyakwazi ukumelekelela further. Right, so Dokotela ke khona uzokwazi ukuthi uphenduleke as pay advice kaMshengo. Indaba uNkakasi namhlanje sikhuluma ngendaba yenkululeko nezinto ezilimita ifreedom yethu kwezomtavazo, and aluluhlela lilungele ingane si ku Facebook page lithi Indaba with Alex, and ungajoina futhi conversation yethu. You can watch the conversation ku TikTok Indaba on Kakasi, and ubhale nama comments lapha, follow us, and then bese ke uyalalela le show izoyithola masiqeda nje i-podcast yakhona ukwazi ukuyilalela kahle. Mhlamba unayo freedom uyilalela show njengamanje, but musuwedwa let podcast ku-app yaKakasi allows you to have your freedom. Indaba on Kakasi siqhubeka conversation yethu la sikhuluma khona ngezinto ke umtavazo ukhululeka kanjani. Ngithatha uSipho wakamchunu ePhoenix. Sho Sipho, sekubingelela. Sanibona Sohlala njani Doc? Siphilele indaba zethu kunjani kwena? Siyaphila bhuti. Ngicela ukungitshela inkulumo mayiphelanga lapha ku-VN. Yena lo mfowethu othi osayivi oVictor. Mr. Mthiyane noDokotela iminyaka yethu mina ngizothi 40 ngoNovember 4, yena uthi 35 ngoJune 6. Ayizwa leyo nto, and ngimisele ukwakha umndeni naye, ngimisele ukulobola ngenze yonke into. Isiye yami la isekutheni okay sharp sithe uqhelelana, but sisaqala ukubonana nje bangengasho. Sekuqhelelana sinokukhuluma efonini, sikhulume like azabe online asho to on, ayizwa leyo nto. Ife yami iqala lapho ukuthi njoba like abe on efonini siyabonana siyafilana, nami ngiyamfila uyangifila, ayizwa leyo nto. Then bese basekutheni ke manje kulema ages esesikuwona naye engakazi ayenze lento, angakazi akhiphe ngane, nginayo umnini ingane, ngiyabo akakazi naka ayibandakanye, kodwa ngiyafuna ukuthi sakhumuzi siqhubeke at least noma ingane ezimbili noma 2, yabo lonto. So angazi njoba ngingasho ngaphambili lapha elokhuzaneni ukuthi usazisana nje uDokotela eseshawa high blood pressure ngokusaba lento, yabo. All right. Okay. Ichichi lina 35. Na 35. Okay. Kulungile Doc. Yeah. Okay, so it's exactly lokhu ekade ngikusho before, you know. Now lana kuselethe another element. Uselethe element yokuthi ufuna ukwandisa umndeni and usebone yena untokazi ukuthi andise nayo umndeni. But now the problem is untokazi akazabe nazo ingane. So akanayo into ekuthiwa proof of fertility. Yena ubhuti unayo proof of fertility, usekwaba nayo ingane, ushilo wathi unengane eyi1. Yeah. So now lezi impawu ke lezakhala ngazo ukuthi mhlambe udanjelwa imizwa, akanayo imizwa. It goes hand in hand with
with indaba yokuthi inzalo yakhe ime kanjani. So kumele siyibuke naleyo nto. So uzothola ukuthi vele inzalo yakhe is affected in one way or another. So uma yena simbona kuzomela vele ngibheka ukuthi loku akhala ngakho kwemizwa kuphathelene yini nokuthi angabi nazo izingane at the age of 35. Bese ngiyakwazi ukumsiza ngokuphelele. So ngayithagetha zombili lezi inkinga. Angeke nginake kuphela indaba yomtavazo, kuzomela nginake kuphela nanokuthi untokazi akanayo iproof of fertility. So that could be something at the age of 35 engimele ngempela siyiphuthume siyibuke khona bezokwazi ukuba nesikhathi esanele ukuthi bawandise umndeni wabo. Okay. All right. No, kulungile mfethu. I think leyo information izokulekelela. We wish you all the best. And then ngifunda ke nama comments. We have a new Facebook page so ila usithola khona manje mofisa ukwazi nama comments ungafaka lapha kwindaba with Alex on Facebook. And kunama comments ke akhona. And then usipho uzothi what sets me free a woman on top and yes nayo umuntu wami uyayenjoya. And then bese kuzoba khona ke umjitha uthexisa simfihle la ngine problem mangabe ngiphuze utshwala alivuki mangabe nginomuntu if ulivukile lizonqamuka and angazi ukuthi kwenziwa yini so once waphuza then akwenzeke lutho and bese kuzoba uxolani la ezothi ngesaba ukwenza ucansi endlini kukhanya because ngiphethe omunye umshini usho usize wakhe ke kuba ngcono kakhulu mangabe kuse emnyameni and then bese kuzoba khona ke omunye othi una 25 and kodwa manje kushuthi umuntu wakhe umenza aze afile sengazi ukuthi akazi lutho ngomtavazo so kushuthi wesifazane more experience kwezomtavazo and then ke umenze uthi yena ke una 25 so ama comments ke lawo ngifuna ukuhlehla ke doc ngibuyele lapha emuva kule iyakatshwala ekutheni uma ephuzile livele liwe right now uma sephuze kangakanani ngoba utshwala buhlukene kabili in terms of the effect obuba nawo emzimbeni utshwala so khona the first one excitayo so there would be the excitation part of utshwala bese kuba khona the inhibition part of utshwala efika later on if kuthi mhlambe sewudakwe ngoweqile and usu really heavily under the influence so iyenzeka leyo nto Alex ukuthi omunye umuntu mayephuzile ephuze kakhulu induku ingavuki ingasebenzi umtavazo ungenzeka isidalo kanti uzothola ukuthi mayesanda qala ukuphuza ila esaqala khona ube excited mhlambe ke ngaleyo ndlela umtavazo lapho uvele uvuthe kube ngazathi uba ngcono mayephuze utshwala but later on that becomes an issue ngoba the more uphuza utshwala the more uba reliant on bona the more you become addicted kubona the more you become dependent kubona bese kuba khona ke problem ke lapho. Okay. Yeah. Sanibonani Kakasini. Hello. Ngiyathemba niyaphila. Yes, happy. Mina nginenkinga dokotela yokuthi abantu esengingahlangana nabo akekho okwazi ukuthi angifikise uvutho ndabeni. In as much as ngicina sengimbona ukuthi usekhathele and I need to fake i-orgasm. Angazi noma imina nenkinga noma kwenzakalani. Sacela ningisiza ngizolalela radioini. Kulungile sikuzwele ma. Right doc? Now Alex inkinga zingaqhamuka inhlangothi zombili. Usise ngaba nazo inkinga naye upartner wakhe engaba nazo inkinga. Kupartner kungenzeka ukuthi mhlambe akakwazi umfikisa kuvutho ndaba ngoba akazi ukuthi mhlawumbe wenzani okanye akazi even ukuthi iG Sport kasisi ikephi and Alex by the way it's not only iG Sport ebalekile there's also something called A Sport so iG Sport ingaphambi kwe A Sport so for abantu especially abano size wepipi othanda ukuba mude bayavamisa ukufinyelela kwi A Sport. Now these things they basically give you the same thing because egcineni wonke zikufikisa kuvutho ndaba. I notice also ukuthi unlike others ngingena emlonyeni doc shiyasazi ukuthi bonke abantu besilisa kushuthi it's not inkinga ya current relationship. It's inkinga ka current partner. Bengisala lapha impela ukuthi yes singalibuka iside lika bhuti but asingakhohlwa ukuthi there's a background vele la ekuthenini wonke umuntu asekaba naye akamfikisi kuvutho ndaba. Now sibuka iside lakhe yena ngokwakhe ngenza impela ukuthi unenkinga ngoba khona abanye abantu besifazane abashonayo bengafikile even kuvutho ndaba Alex merely because of inkinga bona abanazo ngoba i sexual dysfunction
originally it was thought ukuthi affect abantu besilisa kuphela kanti no that's not the case baningi abantu besifazane abafolayo under a sexual dysfunction when it comes to women's sexual health engiyaye ngibabone sibuke le ndaba yabo and izivele ngempela inkinga so ngingasho yena ukuthi ngoba akekho umuntu wesilisa oseke wafikisa yena kuvuthondaba uyena umuntu omele siqale ngaye simbuke simbheke ukuthi yini kahle kahle inkinga kuyena bese ke siyakwazi ukuqhubekela phambili. This is a Sex Indaba on Kakasi. Iba khona Thursdays from 7 to 8 and namhlanje sikhuluma ngendaba ye sexual freedom sikhuluma nje ngomdavazo and nanezinto ezilimita leyo freedom or yona yenzeka kanjani. Lo hlelo ke alukho suitable for ingane. Akubigelele but Alex lapho dodokotela inombuzo nje la owodwa futhi omude mfishane ngithi angibuze kwenziwa yini uthola ukuthi uzohlangana nomuntu wesifazane akutshela ukuthi ucansi akale-enjoy imizwa akanawo uthola ukuthi buthi amcheck-a lo muntu samncane lo muntu uhlaphula ku-23 akafikile kodwa ku-25 kodwa nje akutshela ukuthi imizwa akasinayo kwenziwa yini lento unengane unayo ingane isikhulile futhi kisila 7 years mhlawumbe manje dalwa yini le nto leyo. Okay nosikuzwile mfethu right doc. Okay una 23 ingane ina 7 okusho ukuthi wathola ingane at the age of 17 that's still early, that's still very early. So umuntu osana 23 usendlule ezintweni eziningi when it comes to lo 7 years enengane. Now there are a lot of issues ke Alex when it comes to ukuthi umuntu wa breakwa kanjani wa breakwa ubani wanakekeleka kanjani as umuntu wesifazane. Now lana akasenaye ubaba wengane, so definitely something happened eyenza ukuthi ubudlelwane bakhe nobaba wengane bungabe busaphumelela and ngiyacabanga ukuthi ulimele untokazi is not over everything esike yenzeka kuyena before. Usana maqhubu kukhona la sabambelele khona ziningi izinto kuyena ezim-affectayo psychologically. Now leyo nto Alex iba yi-hindrance when it comes to umdavazo and ekuyinikeleni fully komunye umuntu uzothola ukuthi untokazi ngempela uyasaba ukuthi ayinikele kule relationship because of i-past experience yakhe. So ibalekile leyo nto ngoba usamncane ukuthi siyilungise kusayimanje khona ingezukumvimba ukuthi impilo yakhe iqhubeke ngoba abanye abantu abaningi iyabavimba leyo nto bagcina sebeba nama psychological problems agcina esephenduka izifo Alex edinga ukwelashwa kanti if singayibuka sihlalele phansi then kuba lula ukuthi sihandlishe manje siyilungise manje. Sure. 0861596596 that's what we are discussing now and then ngiyabona ke nama comments ithi ngiye kuwona lapha on yes you can follow siku TikTok live as we speak and ngifuna ukufunda nje enye comment lana because sikhuluma ngendaba ye freedom abantu ababanayo khona enye out ebhalile lapha yazothi mina ngiyazi ngiziqilazelwa indlwabo nje ngalokho ngiyaphila saka so kusho ukuthi okuyona into emgqilazayo emenza ukuthi angabi free uthi uyaphila saka but inkinga kusho ukuthi i-addiction to masturbation and it's one of our common issues under sexual health le ndaba ye-masturbation for bonke ubulili Alex bonke ubulili it's not only abantu besilisa. Now i-masturbation i-problem because once you become addicted to it and up usuba dependent kuyona awusakwazi manje ukuphila ngaphandle kwayo. Now awusakwazi ukuzibona wena ngokwakho ukuthi do you actually have a problem yini noma cha ngoba i-masturbation ibuye ifihle into eziningi you know. So yena ngokwakhe since vele usefola under i-cluster of kuba addicted then kumele si approach leyo nto ngendlela yo approach nje any other type of addiction. Now kukhona ke a lot of things ekumele sibuke and kukhona vele i-approach ye-counseling ekumele sithathe ngalolo hlobo lokuthi sizamelekelela ukuthi anqumuke asuke kuyona i-addiction agcine naye sekwazi ukuyiphilela ngokwakhe abe free. Sure. Yes. Sawona Alex na Doc. Yebo. Hey mina nje nginenkinga nje engazi ukuthi into engizoyithini ngathi ngifisa ngathi uDoc nje angangichazela kahle nami ngithola ulwazi yabo ngoba mina nomuntu wami yazi besi-enjoya bekumnandi kodwa manje usukela ngicabanga ukuthi emva kwezolo khona into enzekala nginga-understand nje it's like njalo nesenza umdavazo lo muntu akekho uma-period
ufake implant so uthi akayi kuma period. So suddenly mesenza umdavazo. Only mesenza umdavazo. Vele ngibone phuma igazi. Esibize nje. Ngiyacheka lapho nje kwenzakalani igazi. Mhlawumbe usiyekile mengimbuzo nje hayi akukho buhlungu futhi nje angisike ngalutho nje. Yeah. Kodwa manje igazi liphuma. Okay. Nosekuza bhuti doc. Okay, ngizoqala nje ngendaba ye-implant ngoba uyimentionile indaba ye-implant. So i-implant it's a contraceptive device engena la ngaphansi kwesikhumba engalweni, you know, kwi-arm yomuntu. So i-implant yona khamba vele umuntu wesifazane engabe sangena esikhathini ngoba iyawanqamula ama period. So lana sisuke sizama ukuvikela ukuthi umuntu wesifazane abe nama unwanted pregnancies. So there is the whole issue ama contraceptives. But anama side effect, unfortunately. Now implant yona, since vele it's a long lasting contraceptive measure, igcine icindezela even lento ekuthiwa estrogen. Now estrogen ibalekile kuyi health kantomzodwa. Ibaleka kakhulu, it's a hormone. It's one of our hormones, awu-4 ama hormones, but one of them iyona the estrogen engikhuluma ngayo. So yona ke inakekela untomzodwa ngokuthi yenze sure ukuthi blood flow is enough, yenze sure ukuthi there's no thinning of lining yakhe untomzodwa lento ekuthiwa mucosa. Now if kuukuthi ukuyona ke le contraceptive device le ekuthiwa implant, kuyaye kube khona ke ukucindezeleka kwayo le estrogen level. Now if icindezeleka umuntu wesifazane uvele abe dry kalula, uvele adabuke kalula, uvele ophe kalula. So it could be that, Alex, when it comes to implant. But there are other issues. Ehamba phambili kunawo konke eyake yenze umuntu wesifazane ophe during ucansi is indaba yomlomo wesibeletho. Ukuthi is umlomo wesibeletho infected with into ekuthiwa HPV or not, and is umlomo wesibeletho normal yini or not. So ingakho sibaqhugumezela abantu besifazane ukuthi masebe above the age of 35 bakwazi ukwenza ama regular pap smears so that sizoscreena umlomo wesibeletho, because i-human papilloma virus is an issue, and if unama warts ngaphakathi kuwena emlomeni wesibeletho, i-contact yayo induku nawo lama warts amenza ukuthi umuntu wesifazane ableed, or it could be other reasons. All right. Yeah. Siyabonga kakhulu doc. All right. Siyaqhubeka ne conversation yethu indaba. Ukona Alex isihambeli sakho udokotela. Nginenkinga la ngingu-anonymous ngise Pietermaritzburg. Nginenkinga la umuntu wami siyenza kahle sex yes ngiyavuma. Mina inkinga yami ila, if mangabe siyenza ngiya-enjoy ukuthi ngilale ngibheke phezulu. Manje yena-ke umuntu wami yena akakholelwa ekutheni kumele ukuthi sonke mangabe sesiqeda ukwenza umdavazo kufanele yena angishintshe itayela, angibhekise eceleni aphinde angibhekise phansi, and lokho mina akungithokozisi. Manje angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngimtshele ukuthi ngiyakujabulela ukuthi ngilale ngibheke phezulu kube uyena owenza wonke umsebenzi. Inkinga yami nje ilapha, angazi ukuthi ngingenza kanjani. Uma ngabe silele naye dokotela akaqedi kushuthi yena indlela a-enjoy ngayo ngokuthi kufanele angilalisa bese eceleni uyakwazi ukuthi achame egcineni, noma angiphendulile angibhekise phansi ngilale ngibheke phansi ngesizo, yila iqeda khona. Kodwa mina konke lokho angithandi, ke ngithi noma ngithi ngiyazama ukuthi ngisho ukuthi hayi no, ngibona ukuthi lokho akumphathi kahle. Okay, yeshaka yeah. Okay, communication. Ngihleka Alex because abayeke lento yokungibiza ngesihambeli. Yeah. But ke uTokazi lana ukhala ngezinto ezu2, right? Ukhala ngokuthi yena ngokwakhe uprefer ukuthi umuntu wakhe uma elala naye kube uyena obheka phezulu, umuntu wakhe abe ngaphezulu kwakhe. So there is a classic missionary, you know, position. Lana kuya nangokwenza ke Alex. So uzothola ukuthi ujatshuliswa ukuthi umuntu wakhe uyakwazi umfikisa kubuthondaba mawukuthi yena umuntu wakhe ungaphezulu. So umuntu wakhe ufika kalula kwi-G spot noma upenetrate kalula ukuze amstimulate properly ngaphandle ukuthi yena angalimali in whatever way. Bese bakhona lokho ukuthi umuntu wakhe yena uthatha isikhathi eside ukuthi aqede. Lapho kasibukeke zikhona ikhuthazi noma zikho, because ma ukuthi usebenzisa ikhuthazi, there is exactly the reason. But i-doggy Alex, flat doggy and ama variations e-doggy imfikisa kalula umuntu wesilisa kubuthondaba actually, because i-doggy yona i-creator i-friction e-better for instance than i-missionary, you know, i-doggy.
and idog kubantu besilisa very tantalizing and very motivational when it comes to indlela yokwenza kwakho as umuntu wesifazane edunosile. So kukabili lapho kumuntu wesilisa, it's either usebenzisa ikhuthazi or ngempela yiko leyo ikushoyo ukuthi ama doggy styles, you know, the different types of ama doggy styles ayakwazi ukufikisa umuntu wesilisa kuvuthonda balula. Okay, so save the questions namanye for next week, because next week Thursday kube kuyi 1st of May, so besine open line njalo nje mangabe kuyi first Thursday, so besine open line, so besetha nje wonke lama questions, and then makuthi mhlawumbe utholele advice from dokotela, from inkinga zabalaleli, you experience into efanayo, then uyizame ekhaya bese uyabuya usinikeze ke feedback. Asibonga kakhulu Mshengo. Ithini ke ama contacts akho la utholakala khona? Ngiyabonga kakhulu Alex, ngiyatholakala enambeni yocingo ethi 063 847 0511, ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungenza ka appointment uzozongibona ema-office ami yase 3 Hatton Avenue eSherwood khona la eThekwini. Ngiyatholakala na Facebook na TikTok as uDr Shabalala. Ngiyabonga. Indaba is produced by Mr. Siphelele Nzuza, umfoka Mdumela. Kakasi FM. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.